Kuyintokozo ukukhuluma nawe ngokukhethekile. Igama kuPastor WeNingi, kanti ku-Instagram uxolani_. Ngicela ungifollowe khona, bese kuthi every week on Thursday ngo-7 laba ku-e.tv on the morning show sekhona sibeka udaba lwamaphupho. Nakhona ngiyacela ukuthi uvulele umabonakude wakho every Thursday ngo-7 suke silibheka udaba lwamaphupho on the morning show ku-e.tv. Bese ke ubuya futhi la kwi-channel yakho engonqa phambili iNufliq, usubscribe, uqinisekise futhi ukuthi ama-videos wafaka every day uyawabuka, uyalike, uyakhomenta futhi. Ngiyabonga kakhulu. Asibheke nje iphupho lika Siboniso noma ke uSiboniswe yinkosi Mlalazi uthi ke kushoni ukuphupha uhlanza izimpethu. Ma uqeda ukusihlanza bese kuphuma ke ezinye embaleni sengathi ke kuqhume ithumba, noma kube kukhameka ithumba kwase kuphuma lezi impethu zigeleza singene emgodini. Into yokuqala siyibeke kanje nganza kwethu, uma uphupha uphalaza izimpethu futhi uzibona ziphuma ngeziqu zomzimba, lolu phawu osuke luveza la noma lubika isichitho okungenzeka unaso njengamanje, noma ke isichitho ekade siphuma kuwena ngaleso sikhathi uphupha, noma ke uyakhuthazwa ukuthi ke sukuma uye kubantu abangabelaphi mhlawumbe ukuze bekulaphe bekhiphe lesi sichitho mhlawumbe sikwena esafa kwakwena. Number 2, uma uphupha ke la uphalaza izimpethu futhi uzibona ziphuma ngeziqu zomzimba, ngaphinde kube uphawu osuke luveza la ukukhululwa noma ukukhululeka ezimene ezimbi ongaba yizigadlo zabathakathi noma ke isichitho ebesingaphakathi ke ufakwe sona mhlawumbe abantu ababi. 3, uma uphupha uphalaza izimpethu futhi ziphuma ngeziqu zomzimba, ngabuye kube uphawu olubika ukuthi wena uzokwazi ukuziqhelelanisa nabangani ababi noma ke abantu ababi ekade bekuzungezile futhi benomthela mubi empilweni yakho. Siphetha ngako ukuthi uma uphupha uphalaza izimpethu futhi uzibona ziphuma ngeziqu zomzimba, ngaphinde kube uphawu olubika ukuthi abangani ababi okade unabo noma abantu ababi ekade bekuzungezile futhi benomthela omubi empilweni yakho bazogcina bephumile kuwena noma bazophuma kuwena maduzane. Siyabonga kakhulu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa ukulike, ungakhohlwa uvisit channel yakho everyday. Ngiyabonga. Shintsha impilo yakho ngamageza ngonqa phambili. Thola kiphi charm kuyikhambi lesinto ehlanza liguculo lamabhadi isichitho isinyama kanye namathunzi ngokusheshsha. Kanti ungaphinda usitholele umazibuthi oyikhambi lingashaya eceleni uma ufuna ukuthi uthandeke, ugqame wedwa noma ke ufuna ukuhlala unemali zikhathi zonke. Faka i-order lakho njengamanje. Shayela umakhosi amakhulu ku-079 267 0928. Uma ukude ungakhathazeki uzolithola ngePostnet i-order lakho. Makhosi amakhulu, the Royalty Herbs.